Ngithanda ukubingelela uPremier, o-MEC, amakhansela, imeya, ithimba lokhozi, ubaba uNqanda, umndeni wakwaNqanda, omam Lady D, ngiyabingelela kini nonke nabasokhozini. Igama lami nguNomzamo wakwaMagwaza, ngiyisigcino sasekhaya esizalwa uNtombela, u-Eugenia wakwaMagwaza no Gideon wakwaNhlebela. Ngiyabingelela nakuwe Mankomosi, ingane ihlobo esisuka nazo eJozini, umphakathi wala iNanda nani nonke eniphumile. Angazi ukuthi ngingathini ngobhuti kodwa mina nkosi yami ingane yami ayingikhulisile kusukela ngimncane. Uma esebenza ngishiye nobhuti, ubhuti angibilisele ubisi lolo lasesitolo angincelise. Angikhumbuli-ke ngiphathwa yisisu ngangiphila nje. Ngikhulisiwe ubhuti, ubhuti bewubaba kumina, ubewumama, ubeyikho konke kumina. Ubeyiwele lami ngisho edlozini. Ngizothanda ukuxolisa kuwe ma. Ngixolise nakuwe MaNkomose, ngixolise ey'nganeni zikabhuti. Ngixolise kithi sonke nje ngoba silahlekelwa ngazi ukuthi sophinde siyithathephi le voice. Ibihlukele ivoice yakho bhuti, angazi sophinde siyithathephi. Ngihamba nosisi wami uMbalenhle wakaMagwaza, uMafungwasi wasekhaya. Uma akazalanga-ke kakhulu, washaya nje wathi abafana ababili, wathi amantombazane amabili. Siseli sobabili-ke njengoba sesime la, akusanamfana okhona, yimi nodadewethu. Engingakusho Nkosi yami ngengane kama, yazi mina angazi ukuthi ngingaze ngithini ngalo muntu engimphambi kwakhe. Besingahlukani. Ubekhala kanye athi Zamo, ngithi bhuti enamahlaya akabuye angahlekisi kodwa uphoqeleke ukuthi uhleke ngenxa yokuthi uwenzile. Ukuhamba isikhathi kungapheli ngisho u-30 minutes aphinde aliphinde futhi ngoba ubonile ukuthi awuhlekanga. Aphinde aliphinde futhi. Sekuphoqelekile-ke lapho ukuthi uhleke, uthanda ungathandi, sekumele uhleke-ke. Ngesinye isikhathi akuqhweba athi hawu ngikuxoxela indaba awuhleki ngani. Usuku insuku engibe nazo nobhuti ekugcineni kwakhe bezizinhle zonke. Besingahlukani kuze kwafika ekugcineni. La athi khona dadewethu ngiyakuthanda uma ngiyamthanda umsebenzi wami ngiwuthandile uma Nkomose ngimthandile ingane zami ngiyithandile ngicela unginakele zona nobabili nombali Usithathile-ke isikhathi sakhe wasivalelisa sonke ekhaya ngoDisemba ubekade nathi sidlala ushumi sidlala u-three thina nabashana bakhe ukuthi hayi bo kutheni konakalephi kodwa saba nethemba ukuthi hayi akunalo uthembi ngoba phela bahlezi besemgaqweni mekuDisemba baba phansi phezulu. Usithanda sonke nje ngendlela elinganayo kodwa yimi-ke obehamba phambili kulolo thando yimi kuzamo udade obehamba phambili ngiyadlala besithanda sonke ngendlela elinganayo ngalokho ngithi uhambe kahle magwazi uhambe kahle njinji uhambe kahle manqondo uhambe kahle mabhulubhense thina-ke ngokwedlozi besibizana ngamagama asedlozini mina kimi ube ugogo uNtwana umfowethu omdala edlozini mina ngukhabazela ngithi hamba kahle gogo uNtwana hamba kahle magwaza sicela ukuthi indlela yakho ibe yinhle njengoba iyinhle nje indoda yasebumnyameni ebingabe namahloni bekancane uyibona emini izithumele zama wakuhambe wena phambili ngiyabasaba abantu Kodwa kuthi mekuqhamuka abantu afike abingelele kanye nje athi sanibonani kunjani kujabule wonke umuntu. Ngicela ningilekelele ukuhlabelela le ngoma bekade ithanda. Eyi Nkosi yami angazi ubani owamfakela lento yo yo bluetooth emontweni bengivelelwa. Ngithi kodwa sophindana nengoma eyodwa size siyongena ejozini kutheni. Ubeyithanda ke le ngoma nkosi yami ithanda na babu VVO lesi. Ninenhla lemkhathini wesundu. Ninenhla lejuleni ngaphansi kwamanzi. Nitsangene kanjani kulesi siba? Ngiyesaba dlozi, ngiyesaba mndiki. Ubani owengangena kulesi siba? Ngiyesaba dlozi. Ubethanda ukuyihlabelela ngisho kuthiwa sisekhaya sithi siye emanzini aseyizama ngiyasaba. Ngithi hayi bo uzalelwe khona awakho amanzi. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu sisi Milante. Simana nabo bonke nje ade sibambisene bona. Ngiqina amadolo phephisani. Bhuti umngadi sengizobuka kuwena. Wena-ke ubhuti wami manje sengizokunakashela nje. Ngoba mangibona wena ayi bengiyibonela yena. Kusanale mfihlo kumele ikhulunywe siyazi. Kodwa ikhona le mfihlo mama. Ikhona imfihlo ubaba akachazi. Bayafana labantu. Ngiyabonga. Cela ukubingelela kunina bonke nonke bazalwane. Angeke ngisanda kakhulu sekushilo konke udade. Mina nje ngehlayo bese ngiyavala phansi ngoba sengikhale kakhulu. Ngikhale kakhulu ngi-right. Futhi ngize ngithi kungcono ukukhala kunokuthula ngoba uma ngingafela ngaphakathi ningangibona ngiwa. Mina ngizonixoxela nakhu nje engakaze ngikuxoxe kodwa ngithi ngiyomxoxela umfowethu ngoba useyilalele. Ngelinye ilanga ngicabanga ukuthi kwaqala yena nje ubhuti ebungomeni. Bazenza-ke usiko lwabo njengenjwayelo. Mina ngingekho lapho futhi ngangazi nokuthi kudumephi nje. Hhayi, kudlule okwakhe. Kungeqe kuyongena udade uNomzamo. Eyi ngasho ngenhliziyo ukuthi ingasinda. Ngathi ngiyabonga Nkulunkulu. Ngeke mina ngilunge ukwenza le nto le. Ngeke. Ngiyalihlonipha kakhulu idlozi ngiyalisaba. So nje ngathi be close selingena udade. Ngathi number 1. Selingeqile ke mina. Ababochomi njengotoyabo. Ngoba ayi mina ngeke ngikhone bazalwane. Hlonishwa kakhulu idlozi. Ngabona ukuthi angeke ngikhone. So nje ngithi bhuti hamba kahle mfowethu. Sizoqala siqine, sizozama ngayo yonke indlela ukuthi ikhaya lingafi. Ushiye usethemba ukuthi sizolibamba nje. Kubuhlungu khona ukuhamba kwakho sekusele wena wedwa as umfowethu. Kodwa nje sizothi hheyi sizoyibamba iqine injalo. Singathi singabambisana siwumndeni, sibambisane nomfazi wakhe nomama, siqine sonke siwumndeni. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Ngikabile kakhulu emhlabeni la angezinyawo nangengqondo yami awungepha manje ngifuna ukuya ngale endaweni lapho yophumula. Eh, sizwe bezwa kodwa wena behlabelela bayazwakala ophambi kwethu umsakazi an artist right iciko let us celebrate. forever. Umfowethu olelelana uselihambile ibanga lakhe, zikhalele wena. Kazi mhla kuhamba wena kuyo kanjani? Kuye kuthi noma izimpi Athi siyabonga. Kwazwakala kungcono-ke, ngingabe ngisapholisa amaseko ngoba le nkonzo izothanda ukuthi ibe yinde. Ngingamukele kakhulu ozakwethu in the industry sakhe, ngiyambona laphayana ethendeni. Ngamukele amaciko asandongena, ngimbonile uDumi Mkokstad, ungumhlabeleli wemculo wokholo, siyanamukela kakhulu. Ngamukele Inongoma FM, ngimbonile nobuhle bakhe bakithi uKheveve uManqoba, if I'm not mistaken, but siyanamukela kakhulu wonke ama radio stations that are covering.